Sanibonani. Uma ngihlale ngisho ke ngithi bayingcosana abazodla umhlanganiso abayothwala umqhele. So ungasitsheli ngeningi. Mawungitshela ngabantu abaningi ama millions ukuthi usibani bani nabalandela abama million angaka. Ungangitsheli ngaloko. Ngiyakuprovela lokho namhlanje from embhalweni. Bayingcosana abazothwala umqhele. Bayingcosana abazodla umhlanganiso. Kukuwe ukuthi uyafuna yini ukuthola lowo mqhele, uyafuna yini ukuba kuleyo ngcosana leyo khulunywa ngayo. Lalela Matthew 7 verse 14. Matthew 7 verse 14. Kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni. Isango lincane nendlela iyingcingo eyisa kuphi? Ekuphileni. Bayingcosana abayifumanayo. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bayingcosana abayifumanayo. Ungangitsheli ke ngeningi ukuthi ubani unabalandela abawu10 million, ubani nabalandela abayi4 million, ubani nabalandela abayi6 million. Angifuni kwazi, kodwa bayingcosana abayifumanayo, abayitholayo indlela ekuphileni. Bayingcosana baba, khuleka. Mawungitshela ngeningi hayi, ayikho inkingi ngesabi. As long lelo ningi lelo lingamkhonzi ngendlela yena ayifunayo, hayi khohla baba, khohla. 15. Awulalele nje zambulo zehla. 15. Kwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Awuzwe nje. 16. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane emakhakhasini na? Awuzwe nje ukuthi lo mjita bekuyinjula buchophe njani. Awulalele. 17. Kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethele izithelo ezinhle. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyanqunywa uphoswe emlilweni. Kanjalo niyakubazi ngezithelo zabo. Lalela-ke. 21. Akusibo bonke abashoyo kimi ukuthi inkosi abayokungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Awuzwe nje, straightforward. Owenza intando, hayi owenza intando yakhe. Owenza intando kaNkulunkulu uyena kuphela oyobona umbuso wezulu. Ingabe wena obukele le video uyayenza yini intando kaNkulunkulu? Njengoba ethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, wena nonkulunkulu abangaki? Njengoba uJoshua ebuza ukuthi uma kukube emehlweni enu kumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuba ngubani niyakumkhonza. Wena ukhetha ukukhonza bani? Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.